Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Amaviki adlule, umkhonto wesizwe phathi kwaba ne-media briefing lapho khona uPresident uZuma bekaqoka khona i-Presidential Task Team ebizwa nge-PTT. Laba ke ngabantu abazosebenza babe yiso nendlebe nomlomo kaJacob Zuma, kodwa bazosebenza ngokubambisana ne-National High Command, okusho ukuthi bazogijima zonke indawo la angakwazi ukufinyelela khona yena, njengoba abika ukuthi akalali. Kufika inqwaba yabantu lapha enkandla bafuna ukumbona, abanye baneyinkinga, abanye bafuna ukumbona nje former president. Kuningi nje abeza ngakho ke le Presidential Task Team eqokiwe izosebenza lo msebenzi leyo ukuthi ibe umxhumanisi phakathi kwama-ground forces kanye ne-National High Command nama-structures wonke we-MK Party. Ikubone kubalulekile ukuthi siqale lapho sikhumbuzane ukuthi emavikini adlule kuqokwe i-Presidential Task Team ezokwazi ukuthi makunezikhalo iphume yona iye ngqo ebantwini, ifike ilaleli izikhalo zabantu, bathatha udaba balibikele National High Command, banikele uPresident Zuma. Uma kufanele kusuke yena eze kubantu kube njalo ezokhuluma nabo, kodwa uma bebona nje udaba lingaxazululeka likwazi ukukhulunywa. Sizokhumbula unasi isiZulu sibaleka, sizokhumbula ukuthi esikhathini esedlule kwaqokwa ama-structures, bathi abantu lama-structures aqoka uFloyd, kwakhona iy'nkulumo ezinjalo, kodwa sathola ukuthi akukho ukuxhumana okukhona phakathi kwama-structures. Yingakho abantu bagcina sebeye enkandla, noma ayithe uFloyd cha, abantu abangayi enkandla kunalokho abalibika udaba labo kuma-structures. Kuzo lenyanga ezedlule uZizipho wathe live wangena uThabiso lo oyikhansela ngapha eNorth West le-MK, waze washo wathi naye ama-structures awamphenduli. Kunini ebhala ama-email ebathumelelana abamphenduli, kunalokho ukhetha ukuthula. Uyazisebenzela nje yena ezikhansela le-MK, kodwa ongaxhumene nabamphethe ku-MK ngoba akukho ubudlelwano obukhona phakathi kwabo. Uyabhalela ofisi lika-SG, I'll respond. So yingakho ke le Presidential Task Team iqokiwe. Ngenza le video ngoba ukhona ubaba bathi umzimba ukhala imali wakwaDlamini. Ubaba khona ujwayele ukufaka iskipa bese siba nama-R100 ninqwaba nama-R200 la kuye. Ukhulume ne-podcast ekuthiwa i-Durban Network, yena wakhuluma kanje. This is Durban Network. Sila eThekwini la kuhlangene khona ke i-MK bezodingida nje indaba ezihlukahlukene. Eduze kwami umzimba okhala imali, mfokadlamini. Namhlanje nahlangana phansi emkhosheni, kwenzakala. Cha, silapha siyama-ground forces nama-volunteer MK. Nezinto ezithile ke esingajabulile ngazo njengoba babona abantu bebangaka begcwele la, banezinto eziningi abangajabulile ngazo. Nami njengoba ngilapha kumele uhlangothi labelaphi bendabuko. Nami ke ngomunye oyitholile incwadi ethi incwadi mangike ngeza la ngizobhekana ne-disciplinary hearing, ngiyilindeleke ngenxa yokuthi i-MK sidivayitheke phakathi. Lento besiyitshela ukuthi iyona the day mhla ka-16 uNcamalala eyimemezela ethi bonke abantu uvula ikhaya elisha abantu abaye khona. Isishintshile mhlonishwa, ayiseyona le yanto ebekade siyilindele. Sahamba sayotshela abantu, sathi abantu abeze bezongena kwi-MK. Ekhaya bengifika nezikipa ezingaka, hayi ukuthi nginikwe i-MK ngiyithenge mina. Uma iskipa usithenga ngo-R29 bese uthi times 100 bala, bengeke ngithenge 500, ngikhipha u-20,000 ngithenge ikipa. Ngihambe ngiye ekhaya, ngifike ngirecruit abantu. Uma kunomcimbi ekhaya noma kunomsebenzi, kungathi ngiyahlanya ekhanda ngoba ngihlanyiswa yini ukukhumbula ukuthi uNcamalala uke wenza kahle ngalesikhathi ephethe. Sinethemba futhi lokuthi njengoba uNcamalala kenza kahle ephethe, uma ngabe sithatha over kuzobuyela le yanto abantu basebenze. Babekhala ke bethi uNcamalala udla imali, sasingakuboni lokho. Wayidla kahle phela mayidla ngoba wayidla nathi. Kodwa akekho umuntu ayengasebenzi, babesebenza abantu yonke into right.
yangena ke MK ke yawathola ama city base parliament namhlanje. So laba bantu labo kuyibona bona okumele ngabe babuya back kuma ground forces ngoba phela iqembu ngabantu abakuma ground forces okuyibona abantu abavotayo. Sebeyaqala manje bayahlehla kubantu. Unqamalala upresident wethu esimthandayo wathi uma ngabe sesithathele saba nama city umuntu ozothatha over noma ozophatha uzokhethwa ngabantu. Nqamalala kushintsha phi manje uma ngabe sesiwinile ke saba nehlalo eziningi nabo bonke ngoba phela ithina esibe nehlaleni sekushintshe phi Nqamalala ukuthi segijima ama list esingawazi akhandwaphi. Asikeke ke lokho asikho kuleyo nto mission yezikhundla. Balekile lento esho baba uDlamini la kakhulu ngoba uma kwakhiwa organization uma iorganization yakhiwa abantu abasuke beku organization basuke bengena ngeinhloso eziningi ezehlukene noma yip organization mayakhiwa abantu abafika kuyi organization bafika ngeinhloso eziningi ezehlukene kodwa bese kuyatholakala ukuthi ayi lento ebesitshela ukuthi thina sizele yona ayinje ngoba thina besicabanga into ejwayelekile levamsile ukwenzeka angeke ngenze umzekelo uma kusungulwa iEFF baningi abantu abasukuma bayijoina ngikhuluma ngoba uRingo Madlingozi ngikhuluma ngoKenny Kunene ngikhuluma konje ubando sisiloka papano uzengimkhohliwe baningi abantu abayijoina kodwa kuhamba isikhathi baphuma kuyo ngoba bathi mase befike phakathi bathothi ayisilento thina besicabanga ukuthi iyo kwesinye isikhathi ayihambi ngendlela thina besicabanga ukuthi ihamba ngayo lokho akusho ukuthi kunento errong na kodwa iphuza lishoyo angithi libalekile ile lokuthi kufanele babuye kuma ground forces bekwazi ukuthi benza abantu ba understand ukuthi lalelana njengoba sise parliament 1 sidinga abantu abane experience ye parliament 2 sidinga abantu abanama qualifications athize kukhona ama portfolio angayidingi qualification kodwa amdingayo umuntu onolwazi mayelana neportfolio aseva kuyo njengopapa Peni upapa Peni useva kuyi portfolio committee ye sports arts and culture ngoba ungumculi so inkinga zabaculi uyaziqonda yingakho eseva kuleya committee kodwa uma ubona abantu abanjengomsezana bekuyi portfolio committee higher education and training yingoba bona badlulile kulento yokufunda bayile ema university so izinto lezi afuna kuchazwa ama ground forces no siyathanda ukuthi nani nibe ingxenye yeparlament kodwa lapha yana akuyi nanokuthi wenzeni nobani kanjani ama qualifications wakho ngoba asikwazi ukuthatha sokufaka kwi portfolio committee la kunywa khona ngefinance kanti awuna background wena ye finance awuna qualification ye finance sizoba nenkinga ukuthi wena awuzukuba ne contribution izinto lezi kufuneka bachazelwe ama ground forces 2 ukuze labantu laba ba qualified ke nabo sibenza ukuthi bazibone ukuthi okay nathi ke singakwazi ukuthola amathuba kufanele kube ne communication njengoba uzwa manje kuthiwa no kuthe mase kuthathwa abantu sebese parliament bangabe sathathwa abantu yingoba abantu aba understand ukuthi lapha eparliament ayiveli nje ubuku ebusweni bese kuthiwa ya wena ngalungu ungena kwi portfolio committee entethize ngoba lapha kufuneka okokuqala ube nolwazi lento okukhulunywa ngayo ngoba into eyidinga into lapha ya eyithinta isizwe iphuzu leli ngithi libalekile le presidential task team eqokiwe efuneke kwenza siqhubeke abelaphi bendabuko bekumele ngabe baendosiwe nabafundisi abaze baendose namhlanje kunabantu abenza amatiye ema officeini MK kuma legislature baqashwa kanjani laba bantu bengene beyosebenza ema-ofisini ngoba kumele ngabe kiwe groundini kube ngabe kumizwe region kuthiwe kunezikhala eziwu5 ezivelile zabantu abazosebenza e-office laba banje babezosebenza e-office sicela ukuthi nilethe ama CV kubonakala ukuthi abantu bazoqashwa kangakanani nawo ama ground forces agcwele la abanye abazi nokuthi bazodlani abazi bazodlani bathatha imali zokugcina bahambe beyoyisebenzisa ngoba bethanda iMK
sidela igodlo sadela amabhizinisi ethu ade ngikhuluma la ngaphakathi ngikhuluma ukuthi uKhehlelezi hayi ngoba ngikhulumela yena but waba wokuqala ovolunteer ngendawo yakhe ebhizinisi wadela indawo yakhe ebhizinisi yonke wathi nginikela ku MK ama client akhe ANC aphuma awonke amaqembu aphuma waphethe seyivala indawo ngenxa yokuthi ibhiza isekho namuhla iMK ihlula ukuthi imbhekele iposition noma imbhekele ukuthi yini angayenza ephathekayo namuhla bangaka abantu ade besiza iMK namhlanje abango-0 noma kwi-MK uba yutho ngoba nakhuza nemali mase kuphela imali usu-0 so yilokho kusilethe la anginandaba mina ukuthi bathini nabazoyibona le video ukube ukuthi iqinisa linamngani ukube kuyenzeka labantu abakuyi-PTT manje ngabe siyobabuza ukuthi bebekuphi isigijima njengoba sekukhabela sekhona i-PTT esiyona esi-over everything sekuyiyona esibekwe lapha kunabantu abakhona lapha abangaze bakhuluma indaba ye-MK ebebephusha into zabo isikhathi isigijima sebebona ibhodwe eliconsayo manje sebeyagijima bayibhodweni eliconsayo ikhona ukusilethela mina ukube kuthiwa angingeve ngatshela abantu nge-MK ukube kuthiwa ngave ngatshela manje ngisaba ukuthi ngizothini laba bantu engaba convince ngathi abeze bengizoyihlalela phansi ngigoqe izandla ngoba iMK ayiseyona le yanto esasithi masiza ngama-masses siza kuyo sayitshela ukuthi iyona and inqamalala uma ngabe ungashintshi ukwenza ungashintshi futhi ukubuka kuyonakala kwi-MK njengoba sishayiwe kwaNongoma ashaywa kwaNongoma ngoba kuthiwa kunjani nasemzumbe sashawa lento yenu la kwi-high command yokuthi nithatha abantu ade beku-ANC bezostenda kumawadi bekade benokungcola benamaphunga anukayo abasuka nakwe-ANC niwalethela kwi-MK yiwona lana sidalela inkinga ngoba laba abantu basuka benamaphunga vele besethi ama-ground forces hawu kubekwe bani ngeke mina simvotele vele wayekade u-1 no-2 no-3 lapha asuka khona manje somvotela kanjani bahlala abantu bangavoti sidliwe bese siyahleka ethanda lenkulumo ngoba ihlukene igaba okokuqala ngichazile ngeParliament ukuthi eParliament awuthathwa ngoba kudala ugijima neqembu kodwa leli phuzu alivezayo ukuthi phela akhona ama-office we-MK kulawo ma-office aqashwe labantu okudala ke begijima kubukakala ukuthi yini abangenzelwa yona lelo ngiyalisekhonda nami kube nendlela futhi yokubaqasha ngeke kuqashwe wonke umuntu kodwa laba bayothathwa ngendlela abawuthathwa ngayo futhi abantu abawubona ukuthi kube fair ukuqokwa kwabo kuyokwenza ukuthi abantu bangabi nazi ikhalo libalekile leli phuzu ingakho ngehlukanisile lenkulumo ngathi eyokuqala inkulumo bekhuluma ngeParliament ngathi eParliament akuyi noma ubani ngoba ama-portfolio committee abantu abaseva kuwo kufuneka abantu abane experience OS2 abaqualified kodwa kule msebenzi njengokuthi iMK neoffice hayi lapho ke ngiyamseconda ababe nendlela yokuabsorb abantu labo abangama-ground forces singagcini kusebenza abantu aba connected ne-high command noma abaxhumene ne-high command elinye iphuzu alishoyo elibalekile ileli labantu ukuthi umuntu ngoba usuka kulela qembu leliya elithiza suka kulo ebese fika la bafake lo muntu kanti abantu khona bamazela khona okusho ukuthi ngaphambi bakuqoka umuntu kukhona izinto efuna abadlule kuzo kufuneka abadlule esigabeni sokuthi simbheka kanjani lo muntu ngizothini mina how do we vet this person ukuze sazi ukuthi uyisima kanjani yena ukuba khona kwakhe uzoba i-asset noma akeze ukuba i-asset okwesibili lo mhlangano wabo abanawo ngathi umhlangano iqembu eliphambene nawo njengoba ethema ikhuluma eqaleni wathi ngathi bazobhekana ne-disciplinary hearing uma beqhubekile uzaka uthi ke akanendaba ibalulekile ke lento ayishoyo futhi ngiyafisa mina sengathi i-National High Command ibingekuthathe kancane lokho kushiwe labantu kodwa ingakubheka ngeselibanzi lokuthi labantu bazikhandlile for iMK ngoba befuna ukuthi iMK iphumelele okwesibili akube khona ukuxhumana phakathi kweqembu nabantu abalivotelayo ukuze kungengeze ukubabikho into ezinje okwesibili akube khona i-structure ezi-right ilento efuneka ilo iPTT kulungisa akube khona i-structure ezi-right okuyizona ezizokwenza ukuthi uma abantu benama frustrations babe nendawo la bezokhuluma khona bangaraise ama frustrations wabo kwi-media ngoba lokho kupha iqembu labo isithombe esingesihle
Ilokho nje kubalekile. Asicaphe ingxenye yokugcina bese siyayivala le video. Ziningi izistructure ezikhala ngenkinga le okhuluma ngayo. Yiphi way forward nifisa nina kwenzakaleni going forward? Into esifuna iyodwa ukuthi uNxamalala akenze into ayithembisa ukuthi umuntu olida akhethwe ngabantu. Akukuningi umuntu olida akhethwe ngabantu. Simple as that. Ukube kuthiwa ukuthi iqiniso alinamngani, ukube kuyenzeka bezoke hlale phansi sikhuluma iqiniso ukuthi iqiniso alinakhaya futhi alinamngani alinandawo yokuhlala. Bezohlala phansi sikhuluma ama fact ukuthi le nhlangano akuyona yakwaNxamalala eyesizwe. Akuyona eyakwaZuma lenhlangano eyesizwe. Ukube kuthiwa iqiniso alinamngani yikho ngoba linamngani alinakhaya bese okhuluma sithi Nxamalala lenhlangano akuyona yakwaZuma eyesizwe. Ayikhandwanga futhi umndeni wakwaZuma ikhandwe isizwe. So manje akungabi ngathi lenhlangano ikhandele ilegesi no akungabi ngathi legacy akuyona legacy le yabo akuyona ilegesi le kufanele iqiniso silimele kukuhle silimele kukubi iqiniso thina sidela into zethu mangakutshela mina ukuthi ngispende more than 2 million ngilweli mina ngikhuluma ngami asimiyeke ukhehlelezi ngoba ngikhuluma ngabantu abelaphi mina bavelela phezulu bagijima ngikhuluma ngami kuthiwe kushoda itende ngikhipha imali ngihambe ngifaka itende kuthiwe kushoda itransport zingaki imoto kuthiwe zu10 ngikhokhele zonke lezi imoto amatekisi sigijima siya kumarali lapha kuma motorcade kuthiwe hayi kushoda isound ngikhipha isound kuthiwe kushoda imoto yokumemeza ngikhipha imoto yokumemeza kuthiwe hayi amanzi awekho ngikhipha imali kuthiwa abantu befike begcwale ekhaya izikipa zikho ngikhipha izikipa ngangakwenzi lokho ngithunywe ngangikwenza ngothando uma ngavolunteer uma ngabeke sekukhona ushintsho into esasicelile ingenzeki fanele sikhulume yabo fanele sikhulume kunabantu abafakwe yithi la okumele abakholelwa kuthina kodwa namhlanje sizothini thina amahlehle sizothi thina Nxamalala yenza owakuthembisa. Ngifuni ke nami ukuphinda into eyodwa kubese ngathi ngisideli nescratch kwasho uPapa Penny mayikhuluma ngoPresident Ramaphosa. Kodwa ke njengoba bengishilo eqaleni Presidential Task Team inomsebenzi omningi oyihlalele mningi kakhulu umsebenzi oyihlalele. Kufanele ayiwa attend wonke lama issues futhi bawa resolve wonke lama issues ukuze kuzolunga. Ilokho nje kubahlalele. Alikho ke ikhaya elingena inkinga. Ukuthi nje ngoba leli khaya le MKP imali nenkinga bazi resolve through social media ngoba ama structures ekufunele enze lokho awakwenzi. Kanti kufuneka ama structures active bangenze ubaqoka abantu abazogcina icala kufuneka abantu okuzothiwa masifaka udaba balidingide babuye kubantu kube khona ukuxhumana kubonisa ukuthi no sikhona la siyakhona ukuze abantu mabe nama frustrations abafuna ukwa raise ne political party yabo abazidelile ngayo abasacrificeile ngayo bekukhona abakhala ngakho noma abafuna ukuraise babe nayo iplatform babe nayo indawo njengoba esho nje ukuthi inkinga enkulu manje laba abaphethe abaxhumane nama ground forces inkinga ke leyo inkinga yangempela. Angibambe le video ngicela ukuze ukuphala kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani kulolu daba esixoxayo lana. Ngale kwalokho mina nawe sidibane kwi video elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.